Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana nesembu latest kanye nezingane zesembu yilento eyenzeka kubaba uMseleku na kwi-page lakhe. Lo mndeni kahle kahle okay. Baba uMseleku simazi ukuthi uthanda nesembu ufike namakhosikazi awu-4 simazi from season 1 to season 7 kube izingane zesithembu sebeno season 1 no season 2 so simbone nje kaningi ku-TV mhlawumbe ku-TV ngizosese simbone season 1 to season 7 iminyaka yo-7 ingane zesithembu season 1 to yeah simbone nje hayi siyambona nakumnakwethu khona-ke. Kunezinto azenzayo ayikhulumayo kube ukuthi omama abahambisani nazo. Kodwa manje lena yokuthi mase kuziwa kumndeni wakhe nezinye izinto sekunormal ukungamhloniphi yileyo nto ke sokhuluma ngayo. Ukuthi social media inendlela yokucontrol abantu, abanye mhlambe bayabona abanye ababoni. Inomoyana nje omubi. Ngoba ikhona into nokuthi si-understand ukuthi unembuzo kodwa ikhona enye siyibona ukuthi hayibo phela lena sekuyi-disrespect. Kahle kahle wena awusahloniphi, kahle kahle awuzazi noma umncane noma umdala kunaye okufanele sizelulelo kwizeluleko kuwe. Okay guys, ubaba uMseleku mayefika namakhosikazi awu-4 singabali ukuthi mhlawumbe bashade kanjani, usuyabona ukuthi umuntu omdala uney'ngane eziwu-10 unempilo nje yakhe eqhubekayo ngaphandle kwale esiyibona nge-TV. Kuba khona into eyenzakala because yonke lento le disrespect ayithola manje isukela ekutheni kwenzakalani empilweni kaMpumelelo uMpumelelo wenzani. Iyaqala-ke indaba kaMpumelelo iyaphela ngale ndlela esingayazi asazi ukuthi kuqhubekani. Ubaba uMseleku nangu seyaposta ku-social media uposta umndeni wakhe. Sekuba normal ukuthi-ke uzomdelela. Nokucabanga-ke guys okuseduzane, why ucabanga ukuthi uMseleku onamakhosikazi awu-4 uzogowa ngale ndlela enisho ngayo ukuthi uyagowa uyafokofa ngento mhlampe anendlela ukuthi uzoyilungisa ngayo noma izolungiseka. Because leya voice note evele ku-episode 13 episode 13 or episode 12 la kuvele khona i-voice note ukuthi abazali bakhona ku-WhatsApp omunye nomunye baya-communicate. Ngicabanga ukuthi kunika umqondo ukuthi wena njenge-viewer usele ngaphandle kwezinye izinto. But usukwenza kube normal wena ukuthi ungahloniphi. Ubaba uMseleku mayefaka isithombe kunento ufuna ukisho. Ufuna abanye bezokujoyina kuleyo comment yakhe ebhedayo. We guys, phela ezinye izinto ungavumi ukuthi u-social media akuhlube zona, akuhlwithe zona. Imiyalo yakini ungavumi ukuthi uyiphuce social media. Ukuhlakanipha kwakho ungavumi ukuthi ukuphuce social media. Ukuba ne-discipline ungavumi ukuthi ukuhluphe social media. Mhlawumbe omunye uzothi ukwazi kwawethu wena ufike ukhulumeni baba uMseleku ngikhuluma ngenhlonipho. Hayi ukuthi ngizothi ezinye izinto ayikhulumayo kulama-TV shows ngiyazizwa uzinjani government, ngikhuluma ngenhlonipho. Like musukuvuma u-social media ukwenze engathi ucabanga kancane because into onembuzo nayo siyakwazi ukuqonda umbuzo wakho ukuthi kunendlela yokubeka umbuzo uzwakale kahle ukuthi kahle kahle into o-concern ngayo u-1 2 no 3. Kodwa ukufika nje nokuthi uzofika nokudelela, uzofika nokubody shame, uzokhuluma kabi njalo nje maye waphosta uMseleku usukhasa phansi because kunezinto ezimbi ofuna ukuyoyikhuluma ugijima udlula bonke. Musukuvuma nawe. Hayibo. Musukuvuma uyaliwe kini wafundisa izinto ezi-right nawe ukhulile ngokwanele uzifundisa izinto ezi-right. U-right no wrong uyawazi. Into njengayona inhlonipho uyayazi. But manje ngoba usunokuthi ubaba uMseleku umazi iminyaka ewu7 umazi nge-TV, yazi le minyaka ewu7 mina ngikuxoxela iyafana ne-hour.
Mawusuthatha ukubheka nje uJanuary to December ukuthi kwenzeka izinto ey'ngakanani empilweni yomuntu neyakho, nomndeni wakho, ney'ngane zakho, ama-challenges oba nawo. Mase uthi le minyaka ewu-7 elingana no-2 hours ikunika imvume yokuthi delela-ke manje. Phela siyabasapotha, siyabuka lama-TV shows abo, izinto ay'khulumayo, kodwa isithombe asikho ngento ayikhulume ku-episode 3. Isithombe uMakhumalo noMpilo, isithombe uMseleku noMzukulu, isithombe uMacele abo. Kodwa nje ngoba emqondweni wakho unokuthi ipheji kaMseleku lelo, so ngizosho noma yini kuphoste uMseleku lo ovelayo vela guys, naze nayivumela i-technology inidle ingqondo. Kuyasabisa phela, kuyasabisa. Why wena ubona ngathi kunormal? Guys, yabo kuleli sonto ake sikhulumeni ngezinto ezingekho normal esigcina sesibona ngathi zinormal. Hayibo, naleyo kudelela, i-body shaming, niyayenza kwaMseleku, umakhosikazi akhe, kungenile-ke noTirelo because uTirelo usancikile kulo mndeni, akakahlephuki. So nje njengoba encikile esanosibili, isono sakhe yileso. Ayikho normali leyo ungahloniphi. Angisho futhi ungazuyithathe kabi into engishoyo. Angisho ukuthi umuntu omdala mawunemibuzo awumbuzo. Umbuzo siwuzwa kahle. Into ofuna ukuyibeka mhlawumbe uthi wena lena yiyo mhlawumbe engiworried ngayo because nina ninembuzo engibona ukuthi iqondene noMseleku ngqo, ngeke futhi iphendule ufix because mina ngibamba i-TV show, ngibamba social media. But ku-social media iyayicaca i-post ukuthi imayelana ngani. Mhlawumbe nayo i-post nje ithi uMakhumalo noMpilo baze babahle, wena ufuna i-caption ibe yilento efuna wena. Hawu, bekufanele abhale ukuthi social media. Futhi into engiyibukayo kulula ukucontrol abantu. Kulula ukuthi abantu benze noma yini lento ofuna ukuthi ubenze yona. Yabo nje kulula ukudlala umuntu umqondo. Kulula futhi nokuthi yazi kwaze kwalula ukuthi nje wena ungathi uhlakaniphile uwena ucontrolwe into ya 5 minutes. Nento futhi engathishu. Ngoba kunempilo ngaphandle ya social media. But lo social media lo ukunikeza amandla lawa a-wrong. Lamandla a-wrong wena ofuna ukungena ube negative yonke indawo. Hawukuwe nje kusavunguza umoya wokuthula nje, ayingeke guys. Naniyasabisa kodwa. Hawungeke phela. Aninabo nomalume. Omalume anabo. Phela obaba bayahlupha indaba yobaba ke sithi mhlawumbe une-anger nobaba into ye-father figure ileyo komalume ke. Like nje ukuhlonipha mfethu kuyabiza. Hayi ngeke guys, niyasabisa kodwa phela siyadlala ndawonye ngoba sibuka uthando nesithembu sixoxa ngalezi zinto ezixoxwayo nehlebisayo nehlekisayo. Sizisho futhi sicacisa ukuthi hayibo asihlebeni kancane. Yabo sisikhulumela phansi. Siyibamba le ekhoneni lokuhleba. Enye into uyayibona ukuthi imayelana nomndeni. Wena ufuna ukuthi lo baba lo omdala efike enamakhosikazi awu4 nezingane uzocontrolwa uwe because ubuka leya show yakhe uyamsupport. Ubhutuzwayo wegazi khonto ayishilwa sifundani incwadi. Yazi sengihlekani. Ngihle ukuthi bezikhala ku comment section angazi ukuthi bekenze njani. Futhi leyo post ayisekho. Kodwa wabhala ubhutuzwayo bengicathi bekuko episode 4-5 kwe The Bala Family Show. Washare i-post ethi fundani incwadi because ukufunda incwadi kuvula umqondo and ukufunda incwadi kwenza umqondo wakho usabalale.
Ngayibona lento esho kodwa buye ngathi phela i-TV show kumele abantu be-enjoy ne-chaos yakhona and i-TV show yiyo lekhipha imibono ehlukahlukene ngokwe-TV and abaku-TV yibona bazi iqiniso lento eyenzakalayo ukuthi u-1 2 no-3 uyiqiniso, u-4 no-5 awulona iqiniso. Thina si-receiver i-TV show kodwa leyo ukuthi fundani iy'ncwadi ngiyibonile ukuthi uyibeka ngani, uyivezelani. Because ukuspenda isikhathi esiningi ku-social media ingekho nencwadi eyodwa mhlawumbe oyifundayo, uzosuke ube wena umuntu wama-trend lawa a-negative. I-chaos yaku-social media uyigijimele kakhulu, kanti manje usuna-40, usuna-30, usuna-50. Hawu! Phela uzomgcina kuthiwa u-social media awube wey'ngane ngoba mhlawumbe iy'ngane ku-social media zifuna ukubhizinisa, zifuna ukuzama into ezoba productive, zifuna ukuzama into ezobhenefitha kona ngoba manje masuwudlala una-40 uvele ube muncu kuyona yonke indawo, kubi. Hayibo, cha nini nikhohliwe guys, ubaba uMseleku u-husband kaMacele, kaMayeni, kaMakhumalo, kaMangwabe. Ubaba ingane eziwu-10 mangakhuluma iphutha. Ubaba nje onemizi nezindlu eziwu-4, unamabhizinisi, iy'ngane ziyakhula. Ziningi izinto ezenzeka empilweni yakhe. Mhlawumbe mawuzosona uyagowa and yonke i-comment ufuna ukumkhumbuza ukuthi uyagowa. Amakhosikazi awu-4 uMseleku usahleli nawo. And iy'ngane zakhe zizokhula zenza amaphutha, okunye kuzomthinta as umzali, okunye angeke abe ne-control nakho. Kodwa angiboni nje ukuthi usengaze kufaka imoto ehlathini ngoba esesangani. Ngiyaxolisa ukukhuluma kabi, angiboni nje ukuthi usengaze adrive kabi kuthiwa imoto nayo ingene ehlathini because uMseleku u-stresswa yilento wena ocabanga ukuthi imstressile. Nina guys kodwa senenza ngathi imindeni aninayo, anaze nidlule izimo ey'thile emndenini wenu, kwaba yinto edlulayo nje ngoba phela zonke izinto ziyadlula, kumiwe endaweni eyodwa. Kanti nina ninjani? Yo, mhlampe yimi ogowayo because izinto ezenzeka manje angiyi-understand zonke. Bengithi nje mina nani sihambisana nani ngoba sibuka ama-TV shows and i-TV show nayo uyibuka ngoba uyi-enjoya, uthanda idrama yakhona. Kodwa leyo ukuthi usunesandla esikhulu uzocontrola wena. Abangaphosti abazukulu because uma kuphosta umzukulu kunje angenziwa ukuthi ngoba sicela ukwehla kuleyo bhasi sisale thina siba ama-viewers e-TV show, si-enjoy i-TV show kube sengase sifunda incwadi. Khona masifunda incwadi sobe sibabaza ukuthi kodwa wena lo osencwadini wayenzelani into enje, iphele lapho. Ukuthi manje sesifuna ezwe ngathi enye indaba manje leyo. Hawe ma, khona kunendaba esabusayo, indaba esabusayo leyo ukuthi ucontrolwa i-social media. And i-social media cabanga ucontrola na abantu ongabazi. Ngoba phela manje kufika igroup, igroup senze nje usuphakathi uyangena. Uyadonseka nje kalula ngisho ey'ntweni ey'bhedayo. Kulezi-ke ey'hlakaniphile uyanqaba nawe. Uma futhi usubona ukuthi wena ubhizi ubhukude ey'ntweni ezingekho right, uzobuza lapha ku-Fix. Phela u-DSTV uthini nani nani. Mase ngithi kodwa i-choice-ke ney'nqumo uyazenzela sithandwa sami. Ngoba manje wena uzofika ukhuluma ukuthi u-DSTV akafundisi lutho, nje wena uyacontribute kulokho. Nayi le chaos enayo, u-DSTV ufuna ukukufida le chaos yakho. Mase uyabuya uyabuza, kanti wayi ama-TV shows engafundisi lutho, nje wena uveza lokho. Uphithizela la kungafundwa lutho khona. Manje no-DSTV uyakusiza ukuthi-ke nakho kuyi-entertainment kuwena bakunike khona. Kanti wayi izinto negative, nje wena u-negative. Ngesikhathi u-negative niba u-10 bayakubala lokho, bayakubona, bayakurekhoda, bebone ukuthi i-chaos kanti into enhle kanje, imali ingaka nge-chaos bekwenzela i-chaos.
Njengoba nje kubukwa izinto ezodwa ku-TV, umjolo, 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 umjolo. Akusiwo ngisho umjolo o-healthy, umjolo owumsangano. Kodwa manje ngoba phela yile nto le okuyiyona enikezwa isikhathi iyalifakwa. Kazi guys, sekwenze njani-ke ngicela ngixolela kuleyo ndawo ye-TV ukuthi vele i-TV ifida leyo nonsense. Yenzela ukuthi uqhubeke nawe ube nalowo msangano abakunika wona. Ngisho njalo benza ngamabomu. Abafuni ukuthi wena ubuke izinto ey'hlakaniphile. Ngifike kanjani-ke la ile nto yokuthi i-social media control. Ne-social media le kuyavela ukuthi nithandani. Mase lolu thando eniluveza ku-social media ey'ntweni ezi-wrong bayilethe lapha ku-TV. Ukuze nizohlezi nithini? Ziyakhala. Phela mase zikhala everyday inhlonipho iyakuphelela. Mase kuthi izinto ezibhedayo uy'buka everyday nawe umqondo wakho usuyaqala uyabheda. Ngoba ngitshela ukuthi yini lesi kwenza manje udelele kangaka. Wena nje unokulunga. Wasuka unokulunga ongalungile, why? Wena unokuthula, waba unokuthula one-chaos. Hibo, niyasabisa kodwa. Niyasabisa. Cha ngiyahema-ke, kodwa-ke ukugwema kwami-ke hhayi ukuthi into engiyikhulumayo eningi angiyazi. Le yami kunami isingithulisile ukuthi hawu, sizovela phoste bekhwele bedelile. Nomunye athi nje hawu ngaze ngalithola ithuba lokushiya engingalazi. Ngiyoshiya-ke ngingalazi. Awu. Yazi ungcono laba bekuthiwe baya-actor hlampe-ke usuke uthi-ke uncoma ukuthi umsebenzi wakhe uyawushaya. Manje phela manje masuka u-social media seka-update ngempilo yakhe-ke lena-ke into engavelanga ku-TV show. Why udiniwe? Udinwa yini kangaka? Hayi phapha yini we guys?